Ngo-2021, imayini i-SA Lithium ithi yatshela izakhamuzi zalapha ukuthi zizosuswa kule ndawo ziyobekwa kwezinye izindawo ngenxa yokuthi le ndawo isizoba imayini. Kwezinye zezethembiso zokususwa kwazo, ukutholelwa indawo zokwakha ezintsha zakhelwe khona noma zithengelwe imizi okanye zinikezwe imali yokwakha. Either we'll build them a new house of their choice or we'll buy them an existing house. But it's all on a basis of who's wanting to move. Some people are actually quite happy being next to the mine because they work at the mine and it's convenience. Kodwa-ke ezinye zakhamuzi zikhala ngokuthi umsebenzi wokumba kule mayini usuqalile yize zona zingakasuswa nokubeka impilo yazo engcupheni. Ngigulelwa na ingane ihlezi ihamba odokotela and kubhlungu kuhlezi njalo ubukela ingane yakhe ijove udokotela ukuze izokuba ngcono ngaso sonke isikhathi. Manje indlela abenza ngayo izinto zihamba kancane sivele singasikudile yamangabe kuphi ukuthi basinike izinto ezisifanele siphume sihambe. Ezinye izakhamuzi sezithuthile zikujabulele ukuyohlala kwezinye izindawo. Bekumnandi nakhona kodwa ngathi la kumnandi kakhulu la ngoba imisindo ayikho eminingi eduze. Imisindo ayikho eminingi. Abanikazi bemayini bathi konke abakwenzile bakwenze behambisana nomthetho. Akekho osuswe ngendluzula lapha abakubeke ezithebeni ukujabulela umphakathi. And every single person that has been relocated to date, at least what they tell me, they're extremely happy. Yes, they want more. Yes, they would love running water. They would love other things like that, which we're working with the municipality to provide, but that does take a little bit of time. Izakhamuzi ezingakasuswa zinethemba lokuthi zizosuswa maduze njengoba uqhubeka umsebenzi wokuqhekeza amadwala okumbiwa kwetshe eliyigugu ilithium.